Kuba ubashadisa. Kuba ubashadisa phela ngabe lengane wayixosha. Ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi. la ekhaya yabona amakhamera niwaletha la Hlala phansi, hlala phansi. Hey. Sandile, Sandile, uSandile. Usandile. Induku yami. Okay, ngicela ukubuza Hey. uSandile. Njengamanje nangu baba ka-Akhona. Lento oyenzayo yokulwa nje i-right. Uyangishaya nje. Uthemba lo wakaMkhize, bengikade ngibhalele Union TV mayelana nengane yami engiyikhulisile, uma wayo wayishiya kumina, ngi-stepfather kuyona, kodwa ngiyikhulisile. I-right. Kufanele ngikushaya uhlala nengane yami. Ufuna isikhulu. Kufanele ngabe sokuhlabe ngempama engaphezulu kwalento Wena, ayenzayo. Ngeke phela, ngeke Kufanele ngikushaya wena. Kufanele ngikushaye wena. Kufanele ngikushaye. Musukulwa, Mkhize. Ngifuna ukuhamba nengane yami. Musukulwa, Mkhize. Ngifuna ukuhamba nengane yami. Musukulwa. Ingane Vele yami kufanele le. sibambe wena. Ngiyikhulisile. Kufanele sibambe wena. Kusho njengoba ngishaya. Ngeke ngihlale nengane yami, uhlale nengane yami. Namhlanje siphethe uThemba wakaMkhize. Uthemba uthi, "No, Nyoni TV, nginengane ebengiyazi ihlale e-res ifunde. Ngiyitreat njengomzali, ngiyikhulisile, ngayenzela konke njengomzali wayo. Kodwa ke noma kade engayizali, noma kade engesiyo ubaba wayo, kodwa ingane yasisebenzisa ukuthi awungizali, futhi wasebenzisa namagama anjalo kuyena. Yase-ke ingane isuke e-res, drop out esikoleni, yayohlala kubo kwamfana." Hambe, ngicela umbambe engasukumi lo muntu. Lalela, Yama cha. Hey. Ya. Hey. Umkhize. Mkhize, ngicela uhlale phansi. Lalela, lalela nangu umama, Mkhize. Lalela nangu umama. Aka usafika nani namakhamera, usafika uyalwa kwami. Kukuphi kwakhona la ngikhona? La ngikhona ikuphi? Angiyazi ngisho ukuya. Mangifika esikoleni angiyitholi ingane. Ukuthi mina mangiqeda ukuklina endlini, khe ngithi ngiyakubangani, uhleze ngihahabeze ethi angihlale endlini. Ngathi, "Mntanami, kungaphekwa." Manje kufaneke iyeke isikole ize la, Kuphi? ngoba phela ngazi ukuthi isesikoleni. Manje Wayiqhuba wena. Okay. Wayiqhuba wayiletha. Wayiqhuba wayiletha kumina. Okay, Wayiletha na? yanitshela ingane ukuthi umama ayisenaye. Yebo. Wayiletha wena kubaba uzozwa ingane. Ngayiyeka. Wayise emaphoyiseni. Wayise emaphoyiseni. Shuthi wena wanikeza Okay, mani- wanikeza ingane yakho. Ingane yakho wayinikeza Mkhize. umkhwenyana. Mkhize, ngicela nilinde. Mina wena mama ingane yakho Yima, ungajabuli. Yima, uma uyakhuluma uthi Eh? uthi ingane uma ayibuyele e-res. Akhona. Man. Thula wena. Thula wena. Lento Wena iyalunga. ngizokushaya. Lento iyalunga. Ngizokushaya. Manini, lento Ngizokushaya iyalunga. wena. Akhona, akhona. Hey. Siyavumelana. Ngizokushaya ngempela. Uyabuyela e-res. Ngizobuyela kodwa manje. Ingoba wena ngoba uhlala nengane yami, ingakho usuzenza indoda. Okay, Mkhize. Ingakho usuzenza Okay, indoda. ngicela ulalela uAkhona ke ukuthi Ya. Akhona mthatheni. Indodana eqeda ukwenza. Ah, ayikho ke lento le. Alangishaya lo mfana. Yazi mina ngizoniyeka mina ngisishayelani ngenqindi. Hayi, siyeke ngishaye, mshaye lo mfana lo. Ngengane yami, ngengane ngengane yami. Mkhize, umdala baba umkhize. Ngengane yami. Manje sikhuza. Uze ngithi uyambona ukuthi lo mfana lo ukuthi ingane yami. Mfana vele niyeni vele nishayana. Lo mfana ufanele ahlale nengane yami. Niyeke manje nishayana. Ngimele ngimshaye, miye ngimshaye ngoba ingane yami le. Ngifuna lo. Le ngane yami leyahleli nayo. Ngifuna lo. Wena uyingane yami. Usandile. Sandile. Hey. Okay. Yabona ama Ma uyamvuna lo baba. Uyamvuna lo baba. Ngithe yekala. Ngiyabuza. Nifuna ukushaya? Ya, mnyathelana lo baba, ngizomshaya. Nifuna ukushayana? Yazi ngomshaya mina lo baba. Sithi mina Ye madoda. Uyaphi pho manje? Usukuma, uyaphi? Hey. Ngizomhambisa ma. Umhambisa uhlangana na? Uyahamba. Hey we. Lalela. Hey, wemfana. Wami, lalela. Wemfana. Lana yikamadlala la. Wemfana. Ungalaleli mina, uzolalela ba. Ngiyakuzwa ma. Into ozoyenza, Hey. uzophuma ngalo mnyango. Ingani wamyeka naseqaleni lo mfana ukuthi ahlale nengane yami. Mtshele ma. Lalela mina. Ngiyakuzwa ma. Thula-ke manje, ngikutshela, ungangiphenduli. Ngiyakutshela, ngithi laba bantu abafikile noMkhize yibona abazothatha u-Akhona bahambe. Ya. Hayi wena. Wahlulwa kwenzaka naseqaleni, wafana wenze kanje wena mama. Hayi. Wamnikeza lo. Akayindawo. Ubulala uyaphi? Kubani? Ngihamba naye le ngane. Umthatha umsa. Ngihamba naye ingane yami le. Okay. Bayahamba-ke no-Akhona Okay. esikoleni. Okay, akhona. Ngicela uhambe uqoqe. Sambo. Mkhize, eh Mkhize. Hamba, hamba nawe. Musukudonsa ingane. Hamba nawe. Musukudonsa ingane. Asamba. Funa uhamba. Hamba nawe. Ncese akhona, ncese. Ngihamba naye. Ingane yami le. No, musukumdonsa. Le ngane Okay, le akhona. ngayikhulisela kanzima. Okay, akhona. Ingane yami. Ma, siyabonga. Siyabonga mama zobudala. Lamazwi iwona kade ngiwalindile. Wafuna uyenze ekuqaleni No, lento la hayi, yenzayo Mkhize, mama Mkhize, lo. ah, Wafuna ayenze ekuqaleni lento. Akhona. Ngifuna mina ungitshele into eyi-one, ungangitsheli indaba yokuthi ingoba ubengafuni ubonane noSandile, ngoba leyo nto iyihlazo futhi iyichilo ukuthi wena ungabaleka ushiye kini ngenxa yokuthi ubaba wakho akafuni uyobona umfana. Vele uyingane kufanele ufunde. Yini enye mhlawumbe ubaba wakho-ke akade yenza ngoba sizokhuluma thina mhlawumbe ubuhlukumezeke okwangampela. Yini abeyenza ngaphandle kwalo yishoyo? Ubaba ubengiphendula isigqila lapha ekhaya. Ikona lokho Okay, okukhipha ekhaya. manini, manini, manini isigqila kanjani? Yini ebiyenza uzibone njengesigqila? Ngiyaklina, ngiyawasha, ngiyapheka. Yena uyafika nje. Okay. Phela ushiya kanje. Uyaklina. Ikona lokho okuxosha ekhaya. Uyaklina, Eh? uyawasha, uyapheka. Eh? Uba wakho kufanele epheke, ewashe, clean. Ukhona wena Kumele uyintombazane. kwenze umuzi kade Ngoba- wakani. Okakani Ngoba umuzi. Kumele akwenze. ngikwenze kanjani uyingane? Angiyazi Ngikwenze le nto. kwawena ufuna induku wena. Hayi. Ufuna induku wena. Awukahle. Kwawena ufuna induku wena. Ungayimusukushaya. Yabo? Wena ufuna induku wena. Afika ngishaye. Ufuna ukushaya vele uma ufika ungasebenzisi. Eh? Kanjani? Kanjani Sandile? Yena Mkhize wena lenifike naye. Ingane- Hey. Ingane Wemama. ingane behlale rest nje. Madlala. Ibihlale Yeah. rest nje. Angithi uhleli nengane yami la ekhaya. Ngihleli naye ingane Ya. yakho la Ayitholi ikhala kabi le ngane, ikhala ngoba ngalo indoda baba. ekhohlakele. Ngenza Ingane isho ingane ingane yami. Uyayigqilaza uyenza isigqila wemkhulu. Faneke kwenziwe mina funa siluma clean. Mina funa ka clean. Mina funa clean. Ibalekile afuna la izothi ihlale Ifuna umfana. Ngoba ifuna umfana. Ngoba ifuna umfana. Eh? Ngoba ifuna umfana faneke izohlala. Ibaleke wena Eh? kwakho. Ungeke na. Hey, wena ngizokushaya wena. Ngizokushaya wena. Iyona vele into ejwayele. Ngizokushaya wena. Kwenze ngoba into ejwayele. Ngizokushaya wena. Wena ngihamba nawe. Namhlanje ngihamba na. Wena Awukahle Sandile. ngihamba nawe. Awukahle Sandile. Emzini kababa uzoma ngeenyawo la. Awukahle Sandile. Njengoba uzoma Awungishaya, ngeenyawo. ufuna ukushaya. Usile ukuthi awuhloniphi. Fanele ngikushaye ngempela. Angazi nokuthi kuphi kule ndawo mina angikwazi nokuthi ngikuphi la ngikhona. Manje Angiyazi ingane yami. Ehhe ngibone ngibabhalelile Oh, manje wabona abangisizile. ukuthi- Yabona abangisizile. Awukushaya wena mfana. Wena mfana kade ngakutshela ngizokubulala ngenduku. Zokubulala ngenduku. Mkhize mfethu ngicela bafethu ayingeke. Zokubulala wena mfana. Lento shuthi ngeke ilunge. Ngeke izilunge lento. Yebo. Akhona. We akhona Mfethu, ufuna ukuya ekhaya? Lento musu kuyenza ibe personal. Musu ukuthi Uyakho. ngoba uma wakhe engasekho Uyakho. ikona okwenza lokho. Akayindawo. Uyohlala kuze kube nini Okay. nalo mfana? Lo Okay, mfana okay. uzokulahla lo Okay, mfana. akhona uphumelele neres. Yini ekukhiphe resi? Nangu umuntu efana ngabe uyamkhuza wena. Nangu umuntu efana ngabe uyamkhuza. Nangu umuntu. Hey. Hey. Kahle Sandile, awukahle. Yazi mina ngisazi. Awu awuhlale Mkhize. Wemfana, wemfana. Yabo manje ngicela uhlisa umoya. Ngoba manje lento ngeke izilunge. Ngeke izilunge masokhuluma sonke. Usho ukuthi Uma ngiyabuza solwa- ngifuna ukuyima. Uma solwa sonke. Yima, yima, yima. Andleba kulalelwane makhulu. Yabo. Le ngane le ihlaleleni, ihlaleleni la ekhaya. Hlala phansi ukhulume. Iphume esikoleni. Incame lizohlalela. Ukube yabo kumanje ukube le ngane ithi yona ima isuka le iyohlala esikoleni hayi izohlala nomfana la. Ethile vele. No, okay, ngizophuma naye. Sese Angiyamvuni, Okay. ngilethele. Okay, sesiyaphuma. Okay, sesiyaphuma. Hambani, hambani. Hamba nawe. Ngoba wakhona akayindawo. Hambani. Mkhize. Hamba nawe. Mkhize umdala umdala kulento, umdala kulento eniyenzayo. Hamba nawe. Umdala kulento eniyenzayo. Hambani ngoba wakhona akayindawo. Yabona le ngane le ngeke Umdala ngiphume la ekhaya. Uzokuhambeke njengokufika. Ngeke ngiphume la ekhaya. Uzokuhamba. Mina Yabo wakhona uyohamba la ngifike. Ngeke iphume la ekhaya. Wesandile Ngeke ngiphume la. Cela ulethe lesagila mfethu. Hayi bafethu ngeke. Hayi yabona. Ngiyeke ahambe kuze ungangiphenduli uyabona nampa bakhona yibona abazobhekelela impilo ya akhona esikoleni Uqinisile ukuthi uma wakho. kwenzeka njani. Uyahluleka. Angithi uyahluleka. Lula akhona nampa yibona abazobhekelela lapha esikoleni ukuthi ubaba wakho wenza ngendlela efanele yomzali na hayi ukuthi uzohlala la uyabona masefike kulesi Uqinisile. fike usani uba Asami. Uthi ma uvumela Ya. waphinda wahlukumeza le. Cha, Asami. uya esikoleni Ehhe. ukhona Asami njengoba bengazi ukuthi usesikoleni. Uzophuma uzohamba Bengingazi nabo, ukuthi uhlala awubheke nabafana. esikoleni. Ngifuna ukuya esikoleni Okay, mani sikhulume. Mani sikhulume. Hlala phansi, hlala phansi. Ukhuluma ukhulumani wena. Mani sikhulume. Ukhuluma ukhulumani Mana wena. baba. Ngilalele. Ukhuluma phela baba. ukhulumani. Mana baba ungilalele. Ukhulume kanjani? Mana baba, Ukhuluma ukhulumani wena. Akhona uyafuma ukuhamba nobaba wakho. Angiyindawo. Uhlaleleni uzosalela awuphumi wena la ngiphumi la ungekho. Hamba nawe wena. Uhambe-ke njengokufika kwakho. Ubani? Uhambe. Ngizohamba nawe. Akhona. Ngizohamba nawe wena. Isikole ngisaphindeli lapha. Akhona Oh. esikoleni mntana. Sekuyisikole sesila endlini. Esikoleni, ngoba Awusaphindeli isikole esikoleni. ikusasa lakho. wakho. Isikole sesila endlini. Ubaba wakho lo usola into ezokusiza. Isikole sesila. Ulungile usandile Isikhathi naye, esingakanani? usandile naye. Bangake balahla. Baba into ehluleka Banga- wena ukuzenza ngengane banga- yakho. Le ngane bangake- uthe yakho. bangake Kodwa balahla. inesinqwaba Benga- ehluleka ukuzenza ngale ngane. Yey, wena Yazi mfana. utshwala Hamba uye esikoleni Yazi utshwala akhona. nje wena Mkhize baba. hlalani phansi hlala phansi Hey. Hamba uye esikoleni. Wemfana. Ngicela ulalele. Wena sukuma sami. Nabo esikoleni. Wena sukuma sami. Lalela. Ya. Akahambe nalabo ofika nabo. Aye nabo esikoleni, bawumbeke esikoleni. Hayi wena ngoba ingane ithi ayifuni ukuhamba nawe. Thula wena mama ukhohlakele kabi wena kwawena wehluleka kwenza kwayona leyo nto. Nalaba. Wahluleka thula wena ukhohlakele.